Siyambingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mina ke angizele ukuzomela uArts and Culture, ngizokhulumela amaciko. Ngiwakhulumela amaciko njengo-chairperson we-KZN Gospel Artists Forum. Shuthi wonke amaciko ase-KZN acula umculo wokholo aphethwe yimina. Ngakho ke ngizocela wonke amaciko egospel asondele la stage. Asondele la stage. Nabathintekayo nje kwegospel basondele la stage. Namhlanje ke size kumfowethu ekubhlungu kakhulu ngoba sisanda kulahlekelwa nangonyaka ophelile salahlekelwa umfowethu Mageba ebesibambisene naye futhi la kuyinyana ye-Gospel Artists Forum ube u-deputy chairperson uMageba, so isikhala sakhe sikavalwa umuntu namanje. Ngeke ngezwa ke oga bephakamisana benoJojo befuna ukuvala isikhala sikaMageba sokuba u-deputy chairperson. Wozani asikavalwa mthuthi manje sesizolahlekelwa usiyabonga. Kubhlungu kakhulu, kubhlungu kakhulu. Sicemeke ingozi engeqwantwala thina maciko. Ngicela nisondele bafethu nonke, nisondele nje stage, nisondele stage nonke. Kodwa beseza amaciko okumnandi nokufike kusinika ithemba uma sikule nkonzo namhlanje kaSiya ukubona ephelezelwa kakhulu abantu besifazana. Futhi abantu abami indleleni imphumele ngayo Siya abantu besifazane, ngiyabona ukuthi nisimisela ukuthi nize nijike esangweni lasezulwini senineshoko ukuthi usengenile bese niyabuya nidele konke abantu abami. Manje lento ibuye ingipha isithombe sokuthi hawu kanti unceke ube nakho ukubuya beyisoka mhlambe masinganakile ngoba ayiniphumile abantu abami. Yazi ake nishayile izandla nje abantu besifazana. Namphelezela unceko. Ngiyabonga kakhulu awapheleleke lama artists enwabonayo ayashoda kakhulu. Kodwa nje ngaphambi kokuthi mhlambe umuntu ahlale phansi noma akhulume kakhulu, ngiyathanda ukudlulisa ukuthi amaciko akwaZulu Natal abhekene nesikhathi esinzima. Amaciko akwaZulu Natal abhekene nesikhathi sobubha, abhekene nesikhathi sendlala. Amaciko akwaZulu Natal egospel azibona engamaciko ngathi awanakiwe. KwaZulu Natal amaciko egospel anomcimbi owodwa owenziwa ngonyaka, uVukile Gospel Festival. Uma ungazange uqashwe kuleyo mcimbi kusho ukuthi uzolamba unyaka wonke. Nawo leyo mcimbi ngeke ukwazi ukwathatha wonke. Kubalekile sikudlulise lokhu ukuthi uma nibona izikhulumi lokho iphakama ikhuluma zimemeza igama lika Mama Weziwethusi, omunye ngithi omunye waye ngu-MEC walomnyango akwenza akaze kuphinde kwenziwe umuntu. Wathi mefika eminyangweni wayishintsha indlela yokusebenza, wenza ukuthi abaculi lento ukuthi bahole ngokuqashwa iphele. Waqala ama-programs kuphethe yena besihola inyanga nenyanga. Ayiphindanga yenzeka leyo nto.
Akekho umculi obekhala ngendlala ngezikhathi kusaphethe umama weziwethusi eminyangweni waKwaZulu Natal kwa-Art and Culture ngoba ubenza isiqiniseko sokuthi akakwazi ukuthi angasiza into eyenzeka once off kodwa ucreator izinto ezizokwazi ukuthi ama-program azokwazi kusetshenzwa ungasebenza u6 months every month uyazi uyiciko kunemali engenayo thina ngalezo ikhathi esaphethe besahlala kakhulu la emakhaya eMlazi besiza sichomelana emengena imali ebebuya eminyangweni omunye afaka ikhishi ayenzela uma wakhe ikhishi thina ke bafana baseMlazi into esithanda kakhulu ukwakho 2 room ngale emva ko4 room iyona ndlela esakhuliswa ngayo ukuthi mase ubona athi ukhulile for uzakhela u2 room ngale besithomelana ngayo le mali ebesithola kumama weziwethusi esawuphe MEC waka Arts and Culture after sekhambe yena awabanga esaba khona ama-programs abenza ukuthi amaciko asustain akwazi ukuthi amaciko aphile noma ngathiwa awuqashiwe ukuyosebenza ndawo kodwa ube neprogram ozophila ngayo uhlanganisa abantwana bangakini Monzi Comedy bafundisa iComedy wenza ama-workshop udevelope ama-talent abantwana walanda ngisho abantu ababehleli kogoli ungazi bahlaleleni kogoli kwabala wathi ababuye bazibuyisele la ayikho into abayikhamisele egoli angikhona futhi ngafika ngabatshela ukuthi uthe uMEC ayikho into enikhamisele egoli cela nibuye nize eThekwini mebefika labantu befika bayithola kumsebenzi babonje ngempela into besikhamisele egoli kuyasetshenzwa la besiza sichomele abanye bakozinye izifundazwe beze bethi bahalela ukuthi nabo baba ama-artists ase-KZN siyayiqhenya ngawo akekho kodwa okwazile ukuvala isikhala sakho namhlanje njengoba ngithi sine event eyodwa yamacika gospel eKZN uvukile gospel festival namhlanje leyo event iyona event eneyinkinga nezikweletu eziningi kuyakala futhi emlandweni lokho ngokuthi mawuzoya kuyona uyayihlale nabantu efanele uhlale nabo bese uyatshela kuthiwa kulonyaka imali siyayafule izoba uhafu uyazi njengoba kuthiwa imali izoba uhafu ngeke kusanela vele into zama-artist ngeke sanela ama-service provider uvume ngoba uncenga ukuthi umcimbi uhlale uhambe uyowenza umcimbi hamba nabo njalo bonke lapho nabanye abangekho manibuya 3 days after nithola ucingo luthi le funding ebesininike yona ewafu nayo siyayi-withdraw isekho isimo sento esibhekene nayo right now la eKZN ubuhlungu esibhekene nabo lama-artist mongababuza bonke akekho ongazange ayithola i-call this year kuthiwa kucela ehlise imali kade ibizile ngoba sithe masibuya laphana i-department yasitshela ukuthi ngeke isasenzela lezi zinto eyayisithembise zona bonke labo bonke bathola ama-calls kwathiwa behlise le mali kubuhlungu into eseyenziwa kuthina umuntu mekwazi ukwenza ungakwazi ukondla umndeni wakho leyo muntu usuke ekubulala ngefrustration une-show ukuthi uzoba stress ube ne-depression ufe angazi noma iyona ndlela amaciko aKwaZulu Natal abongwa ngayo yini esesebenze kangaka ephakamisa isifundazwe ukuthi namhlanje abongwe ngedepression abafowethu abanamali bayahlupheka bayalamba kunzima mama weziwethusi into washiya kuyona washiya entweni enzima so bafowethu ngizothi namhlanje ukuhamba kwasiya ebesiyibambe naye siyacela iziphathimandla eziphethe iminyango zibuyelwe honembeza zazi ukuthi labaculi laba le mali bayithola kube kanye ngele event otherwise abaphi mekuthiwa seqedwa nayo ke le event okuyiyona esithembele kuyona uga une event ayenza ekuthiwa i-pre-Easter angaze ngiyibone supportwa iminyango ethize i-event engabe nayo ithatha amanye abafowethu iyabaphakamisa babeka phezulu ngizama ukudlulisa ukuthi ubuhlungu esibhekene nabo la eKZN kulesikhathi samanje asilinganiswa namuntu if umuntu ekwazi ukukunika i-frustration ekwazi ukukunika i-stress leyo muntu akahlukile nomuntu okubulalayo because i-depression ekugcineni omunye umuntu yambulala so ngiyacela ke siya ukuthi mfowethu
izinto eziningi nje obuhambile ubonakala umehluko mfowethu uhambe kahle gatsheni boya benathi impongo zingelwayo boya benyathi obudle ekhaya ngoba ebusole belusi ngonyama sithi ke mfowethu uhamba kahle wena ke inkomo ezidle ekhaya ngoba ebusole amalusi sazaluswa intombazana uDimazana Mthunzi. Sibonga kakhulu bafowethu. Thank you. Sibonge ku weliqiniso liyababa kodwa linje ngoba linjalo.